Sawubona dokotela. Ayibongwe inkosi. Amen. Ngiyabingelela kuwena sisi, ngiyabingelela kuphi nakuphi la sikhona njengamanje kubantu bethu abasithandayo sibathandayo. Nakho sibingelelwa abantu bako Canada, angizofanele sikhuluma isingisi ke namhlanje. Makhona abantu abako Canada noma bona kufanele bafunde isiZulu. Cha bengisasho ukuthi sithembisile ukuthi sizobuya sizoqedela imibuzo ngokunjalo sikhona namhlanje na isikhathi ke esingabanga sihle kahle nesingabanga khona ngenxa ke yezinto ke ezithile kodwa sibonga ukuthi ke namhlanje sibe naleli thuba lokuthi ke sizohlala phansi sikhulume sizohlala phansi sibonisane ngemibuzo abantu abathanda ukuyibuza ngezinto abantu abathanda ukuzazi siyathoba kakhulu ukuthi ke kwenze ngalendlela esasithembisane ngayo cabanga ukuthi ke kuzoba mnandi kakhulu imibuzo sizoyiphendula ngalendlela abantu abafisa ngayo siyabonga kakhulu ithuba elinjengaleli ukuphinde silithole sikwazi ukuhlala ndawonye noma ngabe yini ofisa ukuyibuza sivulelekile ukuthi ke ungayibuza noma ngabe yini ofuna ukuyazi sivulelekile futhi ukuthi ke ungayazi ithuba leli lakho ukuthi ke uneliseke ugculiseke ezimeni zonke nje sikadlula kuzo sakhuluma ngazo ukuthi nawe ungasizakala. Hayi kwaze kwamnandi I think isiqalile ama questions asihlale phekwe-ndaba. Nangu uno uthi Dr. kuyabheda, I'm struggling to get a job. Kwathiwa angikhuliswe and ngifakwe fanele ngisine. Sengi over 30 nginezingane angikaze ngemule ngilungisa kanjani ngoba sengimdala nginemntwana kodwa angishadile. Uma kuwukuthi kwakufanakala amule wangamula noma kufanele asine wangasini ngicabanga ukuthi amandla lawo angabanga khona kubalekile ukuthi abuyele emsamo ekhaya enze inkukhu noma enze imbuzi acele kwabantu abadala ukuthi ke amandla ukuthi ngishade amandla ukuthi ngemule awabanga khona amandla ukuthi ngikhuliswe awabanga khona ngiyacela ukuthi ningivulele inhlanhla ngikwazi ukuthola amandla nami ngilekelele kwabazongenzela ngoba ezinye izinto ayidingi ukuthi ubambelele kuthenini ubani okumele akwenzele into ulokhu ubambelele lapho noma amandla wena unawo ungakwenzi lokho mawubona amandla khona kodwa nanga umuntu oyibridge lokuwela xhumana naye ukuthi senza kanjani ukuthi ungenzelelene nixoxisane ngokwesintu umuntu uyamupha into ethile ukuthi akenze okuthile kwakho wena ke bese ulekelela kwezinye izinto ngoba inkomo esuke ibalekile noma imbuzi kubalekile mawuphunyuke lapho nje ukuthi kuwe uyena oyithengayo wena qinisa kokunye ukuze kube lula ngoba omunye umuntu uzothanda ukwenzela akanawo amandla omunye uyathanda ukwenzela kunqaba umfazi athi umfazi ngeke kwenzele ingane zodadewenu ezama ungazenzela agcine seba nenkinga lo muntu oba uyathanda ukuthi umfazi uthi lutho kodwa mawuqhamuka nento uthi nasi start asiqaleni la make babamba lapho kodwa bese ungena ngapho kuzokhanya makuthi ukubheda yonke nawe usebenzi naleyo akasebenzi hamba uyocela ngenkukhu ucela ukuthi akwenziwa ngangeke ngizenzele so ngicela ukuthi ke ningivulele amasango ngoba ukuthi nokuthi akwenziwanga bese ke indlela zakho ziyaqhubeka muwenze kanjalo uzobona umehluko. Iba mningi lembuzo nje ngiyibone even kuma video amadala esesike sawenza abantu ababuzayo lento yokuthi mangabe ukuthi amandla akhona ke uyakwazi ukumula noma ukukhehliswa not ukukhehliswa kwenziwa umkhonyana ukumula noma ukwenza umhlonyane usunengane mewuthi wayiphatha kahle wafika esigabeni kwaukuthi awenzelwanga mhlawumbe abazali babengekho noma amandla ayengekho kodwa usuze wathola ingane uyakwazi ukuthi kubuyelwe emuva kuthiwa hayi sisazomenzela umhlonyane noma sizomulisa. Uma usuzoba nomntwana
kuyihlazo futhi kuyichilo futhi akwenziwa abantu bayakuthanda thola umama omdala kuthiwa uyokwenzelwa umhlonyana wenzelwa umuntu ongenamntwana akushiwongo futhi ukuthi ngoba kuyenze ungabi namntwana bakhona abano-40 abanazo iy'ngane bakhona abano-30 abanazo iy'ngane akushiwo ukuthi uma usufike kulowo minyaka leyo ungenangane ungawenzela umhlonyana cha umhlonyana owey'ngane lezi ey'suke zino-13 years 14 years ey'sheshe zephuka bese enzela umhlonyana kodwa isiko lithi ingane iyamuliswa ingane iyakhuliswa ngalesikhathi umntwana sebembona omama ukuthi usehlukanisile manje umngane usengena ebudaleni wayengeniswa endlini enzelwe inkomo kuthiwa umemulo kodwa ngesimo sokuthi amandla awabibikho baye belale ngapha eceleni bethi cha asibambe lokhu okubambekayo simenzele ini umhlonyana ngoba amandla enkomo asinawo kodwa manje thola abantu abanawo amandla begijimela umhlonyana benawo amandla enkomo beqale hayi samqalisalana sobe simenzele inkomo ubone manje ukuthi bayaphambanisa amandla mengekho yenzana umhlonyana kodwa mekhona amandla umntwana ungena ngembuzi kusasa sekuyinkomo useyagida umntwana sefaka umhlahla akekho umuntu wakwenzela umemulo ongenalo ikusasa elikhanyile ngoba isintu leso so iy'ngane ziyeqiswa manje igcine sekuthiwa benzelwa u-21st noma benzelwa into okushiwoyo ekugcineni ingane ingenzelwa isiko enzelwa iphathi lingenziwa isiko kugcina kungakhanyanga so umuntu omdala uyakwazi ukuthi kuphindelwe emuva kuthiwa asimulise ngoba asikwazanga ukuthi simenzele umemulo ngesikhathi kwakufanele simenzele ngawo useze wakhula kodwa useze wathola ingane uyakwazi ukuphindela emuva simenzele yini umemulo siyakwazi bengisayichaza lapho ukuthi umuntu uma esemdala ngeke uqale phansi umenzele umhlonyana umenzela umemulo nomuntu osezele onengane nimenzela umemulo lowo muntu lo akasawufaka umamndindi usefaka isidwaba ngoba usezele so-ke uyabuyela emuva nimenzela umemulo ngoba ziyabheda izinto zomuntu thola ukuthi akakhulisiwe ngokwenzela lento idala ukuthi izalukazi zihlale kuye nokhalo izalukazi ngoba akakhulisiwe kodwa uma esekhulisiwe ziyakwazi ukudeda zimnikeze imvume yokuthi-ke manje akangene esigabeni sokuba mdala hayi cha siyezwa dokotela kusho ukuthi ngiyathemba ukuthi-ke sonke sizwile sicaciselekile lapho nangu uNamandla Mafuleka ethi kuba umnguni ngicela ukubuza uma izingane ezikulamayo sezashona and mina sengiyakhishwa komalume thuka baba my question is kwenzakalani ngezingane zakwethu sisendelinye sisisinye shuthi ubaba nomama oyedwa ngiyacabanga ukuthi umama babazalele ekhaya yena useyakhishwa ke manje uyofaka esibongweni sikababa wakhe kodwa khona abashona bakubo basesiswini sama wakhe nesende likababa wakhe kwenziwa kanjani ngabo laba sebashona bayakwazi ukufaka esibongweni sebashona bayakwazi ukufakwa esibongweni ngoba vela bala ekhaya bonke abakubo bonke kuye kwenziwe njena-ke kuye kubheke ukuthi labo bashonelaphi qala kuthathwe amahlahla omlahlankosi bahambe qale ngalo washona kuqala ayolandwa lapho abekwe la komalume lo washonela kuphi alande lapho abeke la komalume lo washo lapho alande lapho abeke bese-ke besuswa isikanye la lo uyakhishwa lapha naka namahlahla bawuthi befika lapha endlini yangenhla bemukelwa ngembuzi benziwa konke naka namahlahla bese kuthathwa la mahlahla-ke eyohlonywa lapha endlini yangenhla behlale la ekhaya kuyothi uma kushisa impepho isho ukunqela kula mahlahla alapha phezulu into engenziwa engicela ukuyichaza
amahlahla awasifaki isiphandla. Emzini eminingi ngike ngabona nanka amahlahla asefakwa iy'phandle amahlahla kuthiwa hhayi ngoba khona abashona bengafaki. Cha, lokhu akwenziwa. Isihlahla likaze lisifake isiphandla, isintu ligelekeqe. Ihlahla yihlahla, isiphandla sifakwa umuntu onjani ophilayo. Umuntu okumoya kagqoki, ulandwa ngehlahla abeke lapha. Ngizothiwa benemthengela iy'mpahla ninikeze abaphilayo bazigqoke, hhayi ukugqokisa ihlahla isiphandla. Akwenziwa lokho. Kuthiwa hhayi sibafaka isiphandla khona abawu-3 sebashona manje nabo bazogqokelwa amahlahla. Akwenziwa lokho. Siyakukhuza ngoba inhloso yethu ngale show noma ngaleli thuba ukuxwayisa abantu. Thina sikhonela la kule show kasisi ukuzoxwayisa. Ukuxwayisa uzokuthola la, ukufunda uzokuthola la, ukuqapheliswa uzokuthola la. Ilokho esikwenzayo. Uma kini nithola unyanga noma umthandazo othi amahlahla agqokisa iy'phandle, usunelungelo ukuthi cha, akwenziwa lokho. Sezwa ngodokotela omkantshubovu kule nto ukuthi cha bobo, ihlahla aligqokiswa lutho, liyafakwa nje lapha kuphela, kuphele kanjalo. Uma usukhulumile ngehlahla wangena, igobongo lenhlambadlozi engaze lihlambulule leli hlahla, hhayi ukuthi sigqokiswe into. Yilokho okwenziwayo. Cabanga ukuthi-ke umlaleli ekhaya nombukeli wethu uyagculiseka. Awu Nkosi yami, ngise ngikhulume kangaka. UNontobeko Gece uthi sanibona Dr. Mnguni, ngicela ukubuza yini ukugajeka? Hayi nami angikwazi ukugajeka, ngivule zombili iy'ndlebe ngifuna ukuzwa kahle ukuthi yini ukugajeka. Nazi ukuthi umuntu ogajiwe, ngazi ukugajwa musuke ugajiwe. Abe ugajwe insizwe obuthi uyayifuna noma intombi, kodwa nje ngazi ukuthi umuntu hayi bakugabhile wena ugajiwe. Yini ukugajeka? Siyacela ukuthi abhale asho ngelinye igama somphenduli. Leli angilazi, ngizisuke ngibhede ngadle ngicabanga ngayo. Ngicela kwesinye isigodi. Yebo. Sicela uphinde umbuzo noma uchaze ukuthi kumayelana kusuke kuqondene nani. Mhlampe uthola ukuthi kwaziwa ngelinye igama. Sorry Nontobeko, kodwa ngiyacabanga ukuthi uzogcina usizakele. Uthulile Mdunge uthi wazi kanjani ukuthi kumele umule? Wazi kanjani ukuthi kumele umule? Ukumula awazi kanjani. Ukumula nje awazi kanjani. Ukumula nje kuyisintu. Akudingi nokuthi uzukwazi. Ukumula asikufundiswanga esikoleni. Ukumula asikutholanga esontweni. Yinto yabantu bonke. Ngisho abelungu, ngisho amaNdiya, ngisho amaXhosa. Ukumula nje yinto eyenziwayo. Thina sithi ukwemula. Ngamanye amazwi ukukhuliswa. Iyona nto eyenziwayo leyo, ayidingi ukuthi uze uyazi. Yinto nje khona noma yikuphi. Umuke wazala nje wakhula, ungena kwesinye isigaba. Ukumula ukungena kwesinye isigaba, ngoba ngisho umfana uyangena kwesinye isigaba sokuthi njengamanje usuphila yiphi impilo. Ngamanye amazwi ngiqonda ukuchaza ukuthi ukumula ukungena kule ndawo kuthiwa ukuthomba. So akekho umuntu ongathombi. Ukwazi kalokho ukuthi umuntu ukhula bese kuthiwa manje usemdala, usethombile. Lo muntu lo usuke sehlukanisile. Owesifazane usuke seye usuke esengena esigabeni sokuthi useyindaweni yakho nomphela. Ukumula yilokho, awutshelwa ngokumula nje kunjalo. Wazi ngokuthi nje wathi 14 15 sekumele uqale lapho ngoba usuke usuphile enye impilo, hayi lena kade uyiphila. Umfana masengena lapho ubona ngey'bele lezi ziqina zithi ngathi intombazane, kuthathwe ibhande alifake lapha amelana ukubulala lento ngoba owesilisa umuntu akadalele ukuba namabele. Owesifazane okuthiwa uyahlosa ngoba useqala ukuba namabele. Okuchaza ukuthi kusuke sekwakheka ngamanye indlela ukuthi useyophila kwelinye izwe.
ikhona ke lokho kumula engithi mina awuzutshelwe nje kuyimvelo. We Dr. Mnguni, yabona ke le oyikhulumayo yamabele ngiyafisa sibe neshow yayo. Ukuthi umuntu ingane emithomba yomfana nentombazane kwenziwani ngoba baningi abafana sebenamabele eSouth Africa ngoba abazali abazi manje kwenziwani. Ngiyazi ukuthi nentombazane ayashawa nani kodwa abaningi abantu bayahleka mengibatshela ukuthi umfana naye uyakhanywa amabele, umfana uyashawa amabele. Bahleke bese manje sitshole nama-boyfriend esingazi noma fanele sibuye sishintshane nabo ngobra ngoba manje banamabele abafana. So ngiyafisa siyikhuluma indaba yokuthi umuntu mase efika esigabeni sokuthomba iziphi izinto nenyathelo ezithathwayo ukuze izinto lezo njengoba usho nje ukuthi ukucindezela izibele ukuze ingakhuluphali kuzomela siyenze soon ishow yaleyo nto. If you guys please nisibuze ama-questions ngalokho so that mase siyenze ishow sazi ukuthi sikhuluma ngani because I think into ebaluleke kakhulu because sekwazala iy'ngane manje and abasangithi umuntu asana gogo umuntu nede athola i-boyfriend ahamba yohlala lapha kade lunina. So iy'ngane yikhulisa iy'ngane akasekho waziyo ukuthi ngempela kwenziwani. So kubalulekile ukuthi sikwenze lokho and into eyenza ukuthi abelungu bayenze not abelungu bazi banebhada abelungu into eyenza ukuthi i-21st ihlanganiswe umemulo uhlanganiswe no-21st ukuthi abantu abaningi at 21 laba sebeqeda khona isikole mhlawumbe sethola ne-degree bese kuyahlanganiswa kodwa it's not compulsory ukuthi umula ngoba uno-21 kuwukuthi uyabona usuqede nesikole nabazali basebejabula ukuthi hayi-ke sesingamulisa usengagana basebethi nje sicela uyiphathe kahle uzuqeda isikole ingakho ubona imvamisa sihlanganiswa ne-21st. Uthozi uthi sis no Doc Mnguni mina bengicela ukubuza kuchazane uma uvela unwele olude olumhlophe be ungalibonanga lukhula futhi lifika ehlweni lusuka eshiyeni. Unwele olude uyabona manje umuntu unwele olude usuke kufisela okuhle kodwa lolo nwele lolo siyalufuna alukho alitholakali. Leyo nto leyo ifana nokuthi umuntu amilwe izinto la ngemumva abanye bathi ilunda ivele imile lethi iqhamuke lapha ibe ngikaka. Leyo nto leyo enye iyaba la ivele iqhumela esandleni ibe ngaka. Isibusiso leso isidalwa inhlanhla ekuwe ithongo lakho suke likuvezela ukuthi unenhlanhla unesibusiso unokuphila okude. So ke leyo nto ayimbi inhle zingalunga into zakho kuwe ikhona lento kube sengathi hayi awukho umsebenzi wayo kodwa okubambe ngesandla nokuqhamuka kuwe kube nesibusiso sitholakala kuwe ngoba uthi wena kunezinto zekhaya noma zezwe ezimboza ukuthi lobu bunhlanhla nalolu nwele olude lungaqami kodwa kuhambe kuqame. Uyabona ikhona insizwa yangapha ngakithi okuthiwa uSiphuzo bayamazi abantu bayabona ama-CD yakhe bayambona lo yamfowethu usemdala kodwa manje into uNkulunkulu amphathisa yona imayivela manje ukuthi lo muntu uNkulunkulu owayemphathise ini kodwa ngalesikhathi esukume zama ububona ukuthi ayikho into kulo muntu kanti ikhona uNkulunkulu usayifihlile usefuna kanjani manje ukuyiveza isiyaveza isiyasabalala manje akekho umuntu ongamazi manje umhlaba wonke jikelele ngoba ikhona into abephathiswe yona. So nawe njengoba kuvela lolu nwele luthi luchaza khona into eNkulunkulu ayibeke kuwe ungalinqamuli luyeke lwenza nje lufuna ngayo uNkulunkulu uyaveza kuwe ukuthi ikhona ayibeke kuwena. Right, that is beautiful. And uSiphuzo sobe sinaye sine video yakhe very soon kwi-channel i-interview yakhe story sakhe is very interesting isofundisa nabaningi ukungalilahli ithemba. So nje watch out for it. Manje mulibona lo nwele uyalikhipha noma uyalishiya? Mawungazi ulikhiphe phela ucabanga ukuthi luyakona ngokomthetho nje nakudala wethu umuntu engixoshwa ukhophe ikhona ezomjabulisa lo muntu lo noma khona umuntu azombona. So abanye balinqamula ngoba soselivele lithi lukhona
kodwa libuye livele. Ngisho ukuthi ungenza noma yini ngalo mali ungakuphazamisa indawo ngoba likhona ukuthi kathi siqhuma ukuchopheka mawuthi uyabuka kodwa nje kahle kahle yinto enhle enkulu kakhulu. Kwezinye indawo bazibalubize ngefa bathi ifa. Yebo yifa, yebo kunjalo. Ibunda lelo lishoyo bathi hawu nenhlanhla nefa. Hey. Yebo. Ngicela ukubuza intoni umsamo? Umsamo abantu bakini ababephila kini ungakabibikho wena, engakababikho ubaba wakho, engakabikho umkhulu wakho, baphila kwaze kwafika umkhulu wakho wazala ubaba wakho nobaba wakho wazala wena. Laba abantu base bedlule emhlabeni bayolala ukuthula, bayolala kwelamathongo. Uma kushiswa impepho kusuke kutshelwa bona abanikazi bekhaya makuthiwa umsamo shuthi-ke yiko omkhulu lenu ngoba nathi sinawo njengoba sihlala nje eSouth Africa iPitoli sithi isemsamo ngoba iphalamende isePitoli. Zonke into zethu ukuze yiphase kumele ziyojika kuphi ePitoli. So nawe ukuzilunga lezinto kumele uye kwabalele uyoshisa khona impepho ucele kubo baphasise bona into oyicelayo bakubheke bona bakugade uma futhi uhlupha wona kube yibona bakushayayo. So umsami lokho akukho nje okunye. Umsama kuyona indlu ka-round, umsama kuyona indlu eyisiflat, akhona pha abantu abangasekho okuyibona abahlala kulezi zindlu-ke esuke sibakhele zona noma yikuphi manje nje nansi indlini bangena bahlale lapho mani bafuna nishisa impepho nibathole lapho. Hayi wayichaza yabonakala iPitoli lakini umsamo danke Pitoli. Bese uPhilani uNhlakanipho athi Dr. Mnguni ngicela ukubuza uma kukhona udadewethu waphuphumayo kumama bese kuba khona ophilayo ngingakwazi yini ukumenzela umhlonyane lo ophilayo ngingakaze ngimenzele lo owaphuphuma? Lo owaphuphuma kunzima ngoba kusuke sekuwumuntu, so awukwazi ukumjomba wenzele lo ophilayo ngoba loyana uma ungamenzeli uza khweleza abangele lo inkinga. Kodwa uma lo waphuphumayo engakaze enzelwe lutho nje akaze aqanjwe igama, akaze agqokiswe, akaze ahlanjululwe, akaze enzelwe umsebenzi, awukwazi ukumane umenzele umemulo ningakaqali la. Niqala lapho nimenzele umemulo, nimgqokise, nimqambe igama, nimngenise, nimenzele yonke imicimbi yakhe bese kuyimali menzele umemulo-ke. Kodwa uma ukuthi akamenzeli lezo zinto lezo, qalani khona nilungise niqede lapho bese ningena ekuthenini-ke lo akamenzeli and lo ophilayo umula kabili, fuke emule ngalo owokuqala bese emula ngesibili-ke sekuyena. Ilokho okuye kwenziwe uma unengane eyaphuphuma noma unengane eyashona. Hayi siyabonga kuzwakele. uRani uthi hi doctor, how do you deal no-anto wayenza izifungo ukuthi ngeke ngibe yilutho empilweni kodwa manje yonke into ngihambela kahle ngiyaqeda manje nase-university uthi manje angeke ngibe lutho nje empilweni. Wenza njani ngempela ngo-anti noma esinye nje isihlobo esilokhu sime nje ngokuthi wena ngeke ube yilutho empilweni? Isihlobo ongesona esegazi asinawo amandla ngokukhuluma kuphela, sinamandla ngokuthakatha, ngokwenza imithi emibi sibiza igama lakho. Isihlobo leso esingaphandle. Kodwa isihlobo esineyifungo nezibopho segazi noma singathakathanga, into yaso iyasebenza. Ngokwesintu kuye kuthiwa u-anti ubabekazi ngoba usukelamana nobaba wakho. Abanye abantu bathi omamncane o-anti
abalamanayo omama belamana athi u-aunt. Kungenzeka-ke nalo mfo ukuthi mhlambe usho esadini lokuthi kulamana oma ethi u-aunt, usho kulamana ubaba ethi u-aunt. Ngizothi kuye-ke anamandla amazwi omuntu wakini nomuntu omzali wakho. Lawo mandla lawo baye bethi-ke abasontayo bayayivala noma bethi siyayibreaka leyo case yomuntu onjani okucindezelayo nokwenzela ini. Sithi-ke thina ngokwesintu nangokwesiZulu kuyadinga ukuthi uthole izinto ezithize ozozisebenzisa ubulale le micabango yalo mama ngoba izozi ikwembatha egazini. Ngoba lokho ethi nje ngeke ulungele lutho ngampela ungaphuma esikoleni uhlale ungaqashwa ndawo uze ungene ey'dakamizweni kuphele ngempilo yakho ngoba nangu umuntu okumele. Manje-ke yinto kumele uyisukumele njengamanje uthole abantu bakusize ma ungahambisani nemithi yesiZulu uhambe isonto ukhulekele ukuze lento inqamuke. Ilokho ongakwenza kukho okunye. Ngeke ngithi hambe ngeke sithi hamba kuyo uyomncenga ngoba phela njengoba inhliziyo yakhe ibuhlungu nje ngawe kungenzeka mhlawumbe iy'ngane zakhe ayiphumeleli ubona wena uyaphumelela. Zizamele wena ukuthi uchithe yonke lento eza kuwe ngoba uwumuntu onenhliziyo enjani embi engafuni ukubona ingane kamnewabo iphumelela. Engakusho ukuthi-ke wena zama indlela ukuthi into zakho phela ungamzondi nje phela. uNkulunkulu mekubusisa ekhale ngento ethile emunawo amandla thenga umuphe mnike lokho ufunayo umnike khona. uNkulunkulu uyokubusisa. uNkulunkulu uyokwenzela okukhulu. Mnike yazi leyo ngoma dokotela. Mnike Unyathi uthi isiphi isikhathi esi-right sokungena emanzini. Sisakhuluma ngokungena emanzini nje guys, kune video entsha ayifakile uDr Mnguni ku-channel yakhe iDr Mnguni TV khona la ku-YouTube. Please ngicela nisubscribe nakuyona bese niyobuka le video nje entsha ayifakile. Plus congratulations udokotela namhlanje ube na 1000 subscribers, so siya celebrate 1000 subscribers. Siyabonga kubo bonke asebesubscribile. If ungasubscribe siyacela usubscribe, ziningi imfundiso ozoyithola kwi-channel yakhe uDr Mnguni khona la ku-YouTube. Unyathi uthi siphi isikhathi esi-right sokungena emanzini? Amanzi awafani nolwandle. Amanzi awanaso isikhathi sokungena, awanaso isikhathi. Phela nje engicele kubantu ukubaxwayisa ningalokothi niyongena emanzini ebusuku. Makuthiwa nje kusebusuku sewo-7, 8 ningalokothi ningene emanzini. Asuke ngesewona amanzi, asuke sephila enye impilo. Ilwane azihambi emini. Izilwane isilwane uma wasibona emini nje uzosibona lapha esiqiwini. Nazo sibona nje esiqiwini zilwane lezi zasendle, kodwa zasemanzini azizwani nelanga. Uma ilanga like laphuma nje ziyabaleka ziyocasha lapha ehlezi khona. Uma sekuhwalala sekumnyama ziyaphuma zihambeke lapha ebusuku-ke isikhathi sazo-ke ezifuna ukudla ziyadla, ezifuna ukwenzani ziyenza ngoba abantu basuke bengasekho. Isilwane masisemanzini emini ngeke sikwazi ukukubona mawuza, kodwa ebusuku siyakwazi ukukubona. Uma nje ulokhuzana uqaphele ukuhlangana nentsha iza uyobona ngathi amathosha amancane akhanyayo, amehlenja lawo ebusuku ayakhanya. Ngokunjalo-ke nezilwane zasemanzini ebusuku ilapho ezijabula khona. Ungayi ebusuku emanzini, hamba ekuseni. Ekuseni nje kakhulu kuthi kuphuma ilanga usukhona bese uyangena. Emini uyangena, ekuseni uyangena. Indawo
ehlanzekile nendawo engenayo inkinga ulwandle. Ulwandle alunayo inkinga ulwandle. Ulwandle ungafika khona ekuseni ufike khona emini ufike khona ntambama kuphela ulwandle lunezikhathi la oluba khona nolaka khona. Ilapho kumele uqaphele ukuthi hayi njengamanje loba nje ngo-12 ebusuku hayi ulwandle lubhubhisa. Kodwa ma uzongena uyayibuka iy'khathi la ongenalo ulaka khona, bese kuba ukuthi-ke iy'khathi kodwa zomthandazo wasolwandle azikhethile nakhona, ngoba ngesikhathi lunamandla ulwandle ila ofike uthandaze khona nixhumane noNkulunkulu ngale nto esuke uyoyifuna. Ukungena okumele ngesikhathi linolaka musakungena, kodwa mase kuphelile ulaka sokwamagagasi nje kahle ungakhululeka bese uyangena. Iyona ndlela-ke yokwenza. Impophombo yinto ekuseni, yinto entambama, kodwa nayo yinto ebusuku. Ebusuku nje ningahambi niyongena elokhuzeni emanzini ebusuku. Kuney'yoni zakithi ezake zangena ngesikhathi esi-wrong zemuka, kwaze kwaboshwa umfundisi wakhona ngoba akahlolanga ukuthi ulwandle lukusiphi isimo. Noma ungaholela noma umoya ungathi ngena manje, kodwa nje musukungena ngo-12 ebusuku ngoba lisuke linamandla. Mase lungcono-ke ngena futhi kufuneka uluzwe uma kuthi namhlanje lifuna lukusiphi isimo namhlanje, uluzwe ngomoya ukuthi yabona njengamanje kulesi simo bese uyangena. Qedile. Angiboni. Khuluma. Umthatha sikuzwa yena. Asikuzwa sisi. Uyangizwa manje? Still awungizwa? Ngiyakuzwa manje. Ngiyazwakala manje. Usuyangizwa udokotela? Ngiyakuzwa. Oh. Zakusabona inyanga lapha olwandle laseThekwini izogeza isimosha kusho ukuthi sasiphume ejele. Bamgeza athi uyayiphosa iy'mpahla bathi mase bephumile nje sebebuqamba zibuye iy'mpahla ibalandela. Baze bagive up bayicosha bahamba nazo mhlambe they tried iy'khathi eziwu-10. Amgeza amfake phakathi aphosa iy'mpahla nenkukhu esinqunyiwe. Bathi mebephuma nje zibuye ibalandela. Suke wenze njani ulwandle selinqaba ukuthatha iy'nto zakho? Ngicabanga ukuthi-ke ulwazi lwabo lwaluncane. Kahle olwandle ma sizongena noma emfuleni sizongena siye sikhulekele impahla ethile. Siyikhulekele bese siyiphosa phakathi la olwandle. Suke siyiphosela ukuthi le mpahla isho ukuthi masingena la sizophuma yini. Isemfuleni isolwandle. Uma ike yabuya impahla ichaza ukuthi-ke nathi sizongena siphume. Kodwa uma uthi uyolahla ibhadi bese ufaka iy'mpahla zomuntu onebhadi zihambe bese ziyabuya, lokho kuchaza lokho ukuthi ibhadi kulo muntu alisusekile. Ngamanye amazwi awukwazi umane uyofaka umuntu nje olwandle ungakamhlambululi yena. Uqala umhlambulule umenze bese uyomgeza khona, kodwa hhayi ukuthi nanokuthi enye into engicela ukuyichaza kubantu, hayi bo ulwandle akusiyona phela olokubulala iy'nkukhu. Abantu bayaphambanisa, inkukhu nje olwandle ayifakwa nhlobo, ngoba lapha olwandle kuney'nkukhu zakhona olwandle, kunezimvu zakhona. Ayikho into olwandle engekho, ayikho ngisho umuntu olwandle uzomfica. Ngisho into eyicabangayo nje olwandle ikhona,
awukwazi ukuthatha inkukhu uthi uyosebenza umuntu ngayo olwandle. Yikho lumane lidinwe lilahlele leyo nto le. Ku-wrong lokho akwenziwe. Olwandle khona yonke into, ngisho imali ungayithola uma uyifuna olwandle bokukhiphela bekunikeza abanikazi basolwandle, ngoba le mkhumbi oyibona ihamba iyamiswa mase kufuneka imali, imiswe ingakwazi ukudlula. Bephuma belungu ngoba bayayazi indaba yasolwandle, kukhishwa yonke imali ekhona ithelwe la, kunikelwe kuthiwa hayi nayi ma ifakwe. Leyo mali yiyo othi uma unenhlanhla zakini likuthandile lakugeza bekulethele bekunikeze. Inkukhu nempahla zomuntu akufunakali ziyophoswa lapha uma kuthiwa ukhishwa ibhadi, cha. Ulwandle luyizulu. Wedokotela, njengoba ekuseni sithi mesine esi-healthy-ke nje sithanda ukuba fit, mesithi siyayijogela lapho olwandle sihlangane namakhandlela amnyama nabomvu ney'nkukhu ey'nqunyiwe, kuyingozi kangakanani ukuthi sihambe ekuseni kakhulu olwandle kanti abantu ebusuku bebekhipha amabhadi abo benza izinto zabo, nokuthi uma kwenzeka ngithi ngiyawokha olwandle ngihlangane nalezo zinto ngiyayithinta noma ngiyayijomba ngiyiyeke kanjalo? Kufunakala lezo zinto lezo ungayithinti nangephutha, ungayijombi nangephutha, ngoba ziyisinyama. Basuke laphana bezokwenza imikhuba ethize, benze lo lwandle ngoba ulwandle lunamandla. Abanye bayaya lapha kanti bobulala umuntu, benza imikhuba lapho olwandle kanti babulala umuntu. Wena uqhamuka wazi loya muga bese wengama wena ushaye lo muga, uthi uyafika ekhaya ufike nawo ungene ekhaya ubhubhise abantu ngoba umuga othile. Kodwa ukube abantu bayezwa ngabe bayayizwa ukuthi manje wenza into zeni ey'thize anozenzela le ngaphandle, ngoba ulwandle lunabantu abaphila kulo njengoba thina siphila la. Bakhona abakithi abaphila lapho olwandle. Ngiyokwenza into zomsamo, ngiphahle kahle, ngenze yonke into kahle. Wena uhambe olwandle uthi uyokhuluma igama lami ngabi, kudinwe lo le athumele lento shula lihlakazo yonke iphele yonke lento. Kulo muntu strong uyathakatha sibuya ngisho kanti somcupha kacupheki kanti kuthinteke lela dlozi. Ulwandle bafowethu olokucela. Ulwandle nje olwey'cela ezinhle hhayi ezimbi. Uyocela nje uthi ngicela kube nje, ngicela kube nje, ngicela kube nje, ubokubone noma mhlawumbe uzongena olwandle kanti ufake incweba lukushaya ukubulala ulwandle ukukhiphe ngaphandle lukuphendule kabuhlungu ngoba ungene nencweba. Yini incweba? Uma ungena incweba umuthi wokuqina ofike wenziwe ube isishuqulwana bese siboshwa kahle ngentambo bese uyifaka okhalo lento kuthiwa-ke incweba. Uma uzongena nawo olwandle noma yibhande ungenalo olwandle ukhona ungenalo lufike lukukhiphe straight ulwandle kabuhlungu. Alizwani ulwandle nento ebhedayo. So uma wenza into ebhedayo ungayenzeli olwandle ngoba ngeke izilunge leyo nto leyo, ngeke izilunge. Phela abantu abaqaphele uma ujima ubona imikhuba ade bayenza, hambela kude nayo ngoba bayaganga. La kuthina la kithi la eThekwini la sekwavala yonke leyo nto leyo, ayenziwa nje. Uma uthola ney'nkukhu olwandle usuyaxoshwa ngoba sebayazi ukuthi cha ku-wrong. Hambe uyocela, hambe uyonikela, hambe uyoyithandazela u-right, kodwa hhayi ukufaka ney'nkukhu. uSambulo Mngadi uthi imibuzo wami wagcina ungaphendulwanga, usiyaxolisa kodwa Nkosi yami mayelana nokubikwa ukungena. Awu Nkosi yami nayi ngempela siyaxolisa Sambulo, yazi umbuzo wakho bekufanele siqale ngawo. Saphinde siyaxolisa usixolele. Imibuzo uthi ungeniswa kanjani, bangeniswa kanjani abadala endlini ethengwe umshana okhulele komalume? Kwenziwa njani uma ufuna ukungenisa abadala endlini ethengwe umshana ekhulele komalume? Ngiyabonga, siyaxolisa Sambulo. Hayi, asibonge ngithuba sizoke sichaze la. Uma umshana uzaliwe udade usisi wethu la ekhaya, wangalotsholwa ubaba wakho, wangahlawulwa ubaba wakho, wangathengwa ubaba wakho, wena awusiyena owakuloya muzi, futhi wena ungwala ekhaya, uyingane kagogo wala ekhaya.
So kufunakala ukuthi uma uyobika umuzi owuthengile abadingeki abantu bakini, umalume wakho ohamba ke yothi ke cha nina bakazi bani nangumntwana umzukulu umshana wethu ozala udadewethu use-andisa umuzi, usethola ithuba wathola amandla ukuthi ke akakhele udadewethu umuzi njengoba sazi ukuthi umshana wethu kodwa yena uyigazi lakazi bani, igazi lakhe lakazi bani. So ngokwesintu sokuthi uyise akenzanga lutho, cha nawo umuzi wakhe esimnikeza wona. Ilokho awukho okunye okwenzayo ngoba usuke wenza into eqondene nekhaya la komalume wena ungakhona vele. Ayikho into eklasa nabantu bakini, uyigazi lakhona kuphela kodwa uhlanganiswa lutho nabo. Umalume ophatha lo msebenzi lo enze ngesiko lakubo. Shuthi bangafika nje sebezodla inyama namasalada abakababa wakho kodwa hayi ukuthi kube ibona basemsamo. Cha emsamo abayi ukuza laba abakini ibona baphethe yonke into. Hayi siyabonga, ngiyajabula ukuthi ugcina uphendulekile lo mbuzo. Uthi uLinda Thokoza uMamtshathu from Tweedespruit. Hey sifunda indawo eziningi, ngiyaqala ukuzwa uTweedespruit. Ukuthi kuyenzeka ukuthi ukhiphe isisu kanti umntwana wedlozi omkhiphayo manje lo moya uyenza ngathi nguwe omele uthwase. Muthi ukhiphe isisu kanti ukhiphe umntwana obekuwumntwana wedlozi, umntwana obezoba mhlambe nesipho sokunyanga noma sokuthwasa, kuyenzeka ukuthi manje lowo moya uma ungene kuwena kube wena osekumele uthwase. Hayi akwenzeki kanjalo. Lento yedlozi ifana nelicense. License yami ngeke udrive ngayo. Ungaboshwa nokuboshwa, awukwazi udrive license yami. So idlozi mali kuwe nje. Uma uhamba wena emhlabeni uzawuhamba uzomkhetha wena umuntu ukuthi leliya dlozi ohluleke ukuliphatha wena bese lithi ke cha sikhomba umuntu ke esizongena kuye nawe bese uyangena kuthiwa hawu yazi lona unedlozi likabani. Injalo indaba. Mina nginedlozi lamkhulu ozala ubaba. Idlozi lakhe lisebenza kumina straight, basho ngisho ekhaya bethi lo unedlozi kababa, ngisho ubaba bathi idlozi kababa likulengane. Izinto engizenzayo zazenziwa umkhulu, akukho siyafana. Okwesibili izenzo yonke into umkhulu nje. Manje ke nalengane ke eyaphuma kanti kwakuyingane yedlozi angeke ingene kunina, isazokhetha umuntu iyothi mayifika kulowo muntu ezongena kuye ikhuluma ithi mina nguzibani angiphilanga ngaphuma kanje sengithi angene kulo muntu. Kusho lona idlozi leyikhulumela makuthi unedlozi ngampela, ngoba idlozi selikabili manje lapha eSouth Africa selikabili. Khona idlozi ngampela ubona ukuthi akudlozi phela leli isitayela, uthanda umuntu onedlozi bese funa ukuzenza naye sengathi unedlozi kanti akanadlozi. Mase medlozi liqhuma alikho, mase medlozi lisebenza alikho. Amoshise abazali izimali engabe uyafunda, ajabulise nje ukuthi uma ke nje ngaba yidlozi nami ngaba yisangoma sengizothola ithuba lokukhululeka ngezinto engiyithandayo. Kanti ukhohle ukuthi idlozi alilula malingene kumuntu, alingeni idlozi kalula. Idlozi lingena kuwe likuyekisa izinto oyithandayo, lifuna wenze ngale ndlela elifuna ngayo. So injalo indaba, sengisuke ngathi ukukanta ngalanda kodwa ke bekukundlala nje mayelana nokuthi idlozi lengane lingeni kumzali. Okay, sesizothatha imibuzo emincane ngoba mesifika nje ku-1 hour sizoqeda. Okugcina lo ngizowuthatha mayelana nememulo. Uthi uyakwazi yini ukuthi uhlabe imbuzi ungawenzi umemulo ukhehliswe, ngoba uhlabe imbuzi kuzovuleka umendo, imbuzi ibe umkhehlo ungawenzi umemulo. Uyakwazi ukuthi ungamuli ukhehle, cela usihlukanisele ukuthi yini umkhehlo yini umemulo. Umemulo owentombazane ezalwela ekhaya
yakhula base abazali bethi ke kobabamkhulu nayi ingane enisiphe yona seyikhulile manje bese bethatha ke inkomo nembuzi beqale ngembuzi bebike kanjalo ngakusasa bese ingane igide esigcawini ifakwe lo mhlwehlwe iyakhuliswa umemulo lowo bese kuba ingane ezozalwa ubaba nomama abanawo amandla okumkhulisa athola umkhwenyana bathandane batholisana abantwana bese kufika ekuthenini usebekwenze konke abakhwenyana bese ethi ubaba ke ndodana lo mntwana lo ngoba useyinkehli yakho useyingoduso nakuwe ngiyacela ukuthi ey'nkomeni okubize zona ngicela umkhehlise bese umkhwenyana ekhipha inkomo yokuthi-ke usuzomula ukumula nomkhehlisi isenzo siyafana amagama ahlukene lona wenza umkhehlo ngoba useganile and useyogana and useney'ngane useze akaseyona iqhikiza akaseyona intombi useyinkehli kunezinto ey'fakwa la emakhanda ey'bizwa ngenkehli leyo nto leyo isuke ichaza ukuthi-ke lo muntu lo akasekho esigabeni sokuba sekhaya sekufunakala manje akhehle bese yaphuma eyogana ilokho kwenzakalayo umkhehlo nomemulo kuyafana isenzo noma indlela okwenziwa ngayo kodwa kuhlukana ukuthi kwenzeka ngayiphi indlela kwenzeka kanjani ilokho okubalulekile-ke futhi nakho ukuthi-ke abantu bakwazi futhi abantu bakulandele ngokwindlela enjani efanelekile ukuhlaba imbuzi usuke nakhona futhi uyicelela wena kubantu abadala imbuzi nje yokucela imbuzi ukhiye ukuvula iminyango evalekile noma yinini akulona iphutha ukuhlaba imbuzi ucele kubantu abadala ukuthi kuvuleke izinto zakho yini ibhidani intambo ecolorful futhi lisebenziselwani yini ibhidani futhi lisebenziselwani ibhande lisetshenziselwa ukuvika izitho elezithi ibhande likabili ibhande uma ulifakile usuke ufaka umuthi kulo ngabe wezitha noma wekhasini noma ukuthi ukhuluma nabantu mhlawumbe mawuthandazela umuntu awe noma ukhomba umuntu awe noma wenzayo so ibhande lenza lokho ulifakele khona likhethile ibhidani intambo eyicubo kuthi unhlobo zonke isetshenzisela ukulwa nemimoya mawuneyinkinga emoya unezitha uxakekile uyayifaka ke le ntambo yakho ke enhlobo zonke ngoba ibamba yonke imimoya esuke iza kuwe yenza lokho sorry usibusisiwe Ntshangase uthi ngicela ukubuza ukuthi uma abantu abathandanayo kakhulukazi abanobizo bobabili befuna ukukhungana benza njani futhi umndeni kumele ube khona yini uma abantu abanobizo befuna ukukhungana benza kanjani nokuthi umndeni kumele ube khona yini leyo khungana singayenza nje be serious kodwa yona ayidingi inqwaba yabantu kodwa abanye ke kube yilomndeni kube yilomndeni khipha izipho ngapha nangapha khipha izipho nangapha khipha imbuzi nangapha khipha imbuzi kodwa leya nto eyabantu abawu2 manje ke nathola ukuthi nalowo nesiphiwo ukuze ingaxabani lento ngoba kahle kahle kufuneka kube khona ukuthobelana kube khona ongenhla kube khona ongaphansi so uma nina nobabili senika nje akulunga awakheke umuzi uthi ubaba eshaya ngezilimi esontweni nomama nawo ushaya ngezilimi esontweni bese iyaphambana lento
umama naye ubonela abantu nobaba naye ubonela abantu igcina lento isiyenza ningezwani kodwa banizothobelana mengashaqala ngezilimo kufuneka lwangisupporte ekuthenini lento engiyibonayo kube yiyona noma kuthiwa bezoyibona noma beyibona angiyeke ngishaye ngize ngiqede base ngiqedile hayi nami lapha ngibonile lapha ukuthi hayi ngathi singenza ukuthi bese kuphela kanje kwenziwa kanje ukukhungana-ke nisuke nenzela lokho ukuthi-ke laba bazogana behlele ngezandla laba abaganiwe kube yibona abamayo ayidingi bantu abaningi uthenga into wena uguqe phansi uthi nina bakasibanibani ngiyanikhunga naloyana athi nina bakasibanibani ngiyanikhunga asisebenzisane ngokunjani ngokuthobelana iphela kanjalo into akudingi yingakho amakhosikazi eyinyanga wabona onke efaka ubuhlalo umuntu begane inyanga nje sizobona ngobuhlalo umuntu begane inyanga nje ubona umfazi wenyanga isangoma sethwa cha umfazi wenyanga faka ubuhlalo ngoba usuke ezama ukuthi uma lo mfazi egaleka enemimoya bese yayihlanganisa ayithobise kungabe ukuthi sesiyinyanga sonke ubaba khona uyinyanga noma wakhona uyinyanga ilokho kusuke kubalekela. Hayi cha siyayizwa kakhulu imnandi ngelinye ilanga ngiyacabanga ukuthi kuyomele sike siyikhulume indaba yokuthi ungabe uthandana nomuntu onesiphiwo noma uthandana nesangoma kwenziwa kanjani ngoba sesifile sisisiqoma izangoma ngisho ufuna ukhisi bafuna imali emhlophe hey kuyofanele ukusicacisele Dr. Mnguni ukuthi ngempela kwenziwa kanjani ngoba sazi manje noma sesenziwa ama-bless akufunwa imali ngisho ukuthi usenda uWhatsApp athi ngeke ngikwazi ukuvula uWhatsApp wakho kufanele uqale usende imali emhlophe unamandla ethi cela ukubuza uma ubaba esesindisiwe kanye nabafowabo amadodana akhe asuke esengazishisela yini impepho mewuthi ubaba wenu usedecide ukuthi yena useyasindiswa amadodana ayakwazi ukuyishisela impepho. Lo mbuzo lowo ubaluleke ngendlela emangalisayo futhi lo mbuzo lowo uzosiza abantu abaningi ngoba abantu bayabhubha ngalento ukuthi ubaba uma najika athi akasayishisa impepho akasalikhonza idlozi iy'ngane zona bese kutholakala ukuthi manje ziyalikhonza zona idlozi ziyalithanda kodwa ubaba usengene kwiphi enkolweni noma usesindisiwe leyo nto-ke leyo iye ithi akathathe into ubaba athi sengiyakholwa nina bakasibanibani ngaleyo ndlela leyo-ke sengiyaphuma ey'ntweni zempepho undodana wami omdala uyena sengimnika impepho ukuthi akashisele abafowabo ngoba impepho ekhaya ayishiswa nombani kodwa inkinga sinayo manje ukuthi umzali unele ngayibona ukuthi seyasindiswa avele afune wonke umuntu asindiswe ngenkani kuxatshwane-ke manje ethi la kwami la ngeniphinde ngishisa impepho ukusho ngenkani akasahlalanga ngaphansi ney'ngane ukuthi sengihambe ngahamba ngoba impepho bafundiswe yiwuyo impepho lithi iBhayibheli mawufunda izakhe khulisa umntwana ngendlela okuyiyo ukuze uma semdala angasuki kuyo manje ukumkhulisa ngendlela okuyiyona noma ngendlela okungesiyo kuthi uma semdala bese uyaqala nje hayi le ndlela ngikufundisa yona kusiyo usuwonile-ke lapho usuphambanisile senizophambana-ke la ekhaya so lezi y'ngane sekungeni manje ayisazi ukuthi zizokwenza njalo wena baba la ekhaya uvimbile manje empefweni kodwa abahlakaniphile nabayithandayo iy'ngane zabo baphuma kahle noma ngasezange mbuzi ayibiza iy'ngane bantu bami sengithatha nayo inkolo njengamanje ngithi-ke manifuna impepho nami noma manifuna ukugcina izinto zenu zigcineni la ekhaya kodwa mina ningethuki uma ngingasondeli empepheni ilokho okuye kwenziwa ubabona umelwa nami mekuwukuthi ubaba akakwenzanga lokho umane wathi yena useyakholwa nje wangayashiya muntu niyakwazi ukuthi niyidicayidele nini ukuthi hhayi-ke sesizocela bhuti omdala kube wena osishisela impepho ngoba ubaba engasayingeni lento ngoba ababaningi engicabanga ukuthi baphuma ngendlela e-right yokuthi athi usazobikela amadlozi ngoba mese suke ekusindisweni vele usuke engasayikholwa into yamadlozi so niyakwazi ukuyidicayidela nina niyiy'ngane ukuthi hhayi-ke sesizocela usibanibani asishisele impepho. Labo bantwana labo kufunakala behambe beye kwamalume
bazobiza isibongo sakubo ngokwegazi nangokwempilo kodwa impepha bazosebenzisa eyakomalume bazohlangana beye komalume beyothi ubaba wasilobola kahle washada nomama kahle kodwa inkinga akasalisebenzisi idlozi yena la kubo seliyekile sicela nina bogogo ukuthi nisibheke mase izinto socela nina nishisa impepho yala ngoba inkosi ayikwazi ukuthi inkosi kubuse enye inkosi enye isekhona lutho ukhothame yodwa inkosi bese kubuseni noma ungabusa wena usuke lo ekukhulisa ukuthi ke hayi bokwenza kanje esaphile ekufundisa bokwenza kanje enze ukuthi mayisehamba bese uyaqhubeka ukufundisile nobunyanga bunjalo ke awukwazi ukuba inyanga wena nengane yakhe ibe inyanga la ekhaya ngeke kufunakala iphume ihambile usale nawe la ngoba ayihlalelani inkunzi ezimbili lezi ngane zaqala zashisa impepho esekhonwisi idlozi izomthatha uzofa so kungcono becele komalume benze khona izinto iloko engikushoyo futhi angisho ukuthi lezi ngane nombani akahambe nempepho yakhe usayishisela bazohlakaza idlozi abenze ngenhlonipho beshise komalume beshiye kanje la ekhaya ngeke ishisa impepho baba sesendisiwe behloniphe lokho kodwa bona bafuna ukuthinta izinto beshe nokomalume siyoba njalo indaba yabizolunga manje uyakwazi ukuyishisa impepho ngoba ikunukela kamnandi nje ngithi mina ave ngilithanda iphumuka lepepho ngiyishisele lona nawe uthi ngiyakwazi ukuyishisela yona njengoba ngumuntu wesifazane ngiyihlalele ey'ndaweni zami nje ngiyakwazi ukuthi mengabe ngifuna ukuthandaza noma ngifuna ukuphahla ngiyishisele impepho lapha engikhona hawu impepho ayinankinga nencane nje uma uyishisa ngoba uyithanda ayikho inkinga ukukhululeke nje ayinalutho ikhululeke kakhulu inhle nje inkinga yasemsamo yokuthi mekuhlatshwa noma kunedlo yokukhuluma nedlozi nani le dinga ukuthi uyena oyihlaba oyishisayo ekhaya ya kuba nomnikazi uyena oyishisayo ekhaya futhi-ke leyo-ke ngeke ngampela uyenze noma kanjani inendlela yakhona inenhlonipheko yakhona hhayi-ke umbuzo wokugcina engiwuthathayo lana uNubian Q uthi hi Sisithenjwe noDr Mnguni ngicela ukubuza umuntu angenza njani angenza ntoni ukuzikhusela kwabantu abasebenzisa umuthi wothando umuntu angenze njani ukuyivikela kulabantu abasebenzisa umuthi wothando umuthi wothando-ke ukabili ukhona umuthi osetshenziswa umuntu nithandana senithandana akushaye ngomuthi ukuthi umthande kakhulu ungamyeki umenzele yonke into ayifunayo ube nozwele naye angithi uyabona-ke lo muntu lo useduzane kwakho indlela yokuthi ungenza njani ukuze uvike leyo nto ngeke ayikho ngoba ungavika wena into aqhamuka umuntu nomuthi awugcobe ezandleni akubingelele akhage usuyamthanda lowo muntu lowo usuyamthanda ayikho into usuyenza usuyamthanda nje uzwa ngaphakathi ukuthi yabo manje lo ngiyamthanda usuyamthanda njalo omunye akaza kodwa unawo loyo ugcotshwe ezandleni umuntu ngimhage ngimane ngiyohaga nje uhusband wequeen ngimane nje kuthiwe ngustar queen nje nami ngimfake kuleli page elivuliwe ku-Facebook elithi vela star wami manje ngustar queen Elizabeth so sengimkhage ngempela kuPhilip-ke lapho usekhala ngoMatheyu ufuna ukublaya khona awungiphe lowo muthi uzowuthola ukhona ugcobe nje lapha nje uyamhaka omuthi wokuthando awukwazi ukubalekela ngoba omunye ufaka uswidini lapha ebusuku uma usulala uyamunyunga nje uswidi uvuzela umuthi wakho ubeke lapha phansi usulibizile igama lakhe njalo ukuthi-ke nalo uthande ngupha lona ngicela njengamanje ngingene kahle emizweni yakho ungithande nalo uthande akekho umuntu ongawudla uswidi emhlabeni jikelele uyothi yalala nje eze kuthi akanambithe sekungena lento useyacabanga njalo umuntu useyakuthinta useyakufona ngeke lento sikhuluma iqiniso lapha ngeke uzuyigweme enye into iyathathwa umuntu wesifazane ofuna insizwe ethile noma insizwe ethile ufuna wesifazane othile ahambe uyichitha ngalapha ahamba ngakhona umuntu noma ijukjele nje ngalapha ahamba ngakhona umuke wadlula sekuyakushaya njalo uthando usuyamcabanga loya muntu umeqo wothando ngeke uze ukubalekele cha ungakuthandaza nje ukuthi engathi
abakuthandayo bengayicabanga lento yokwenzela umuthi lokho ungakukhulekela ngeke futhi uyenyangeni yodwa yokuqinela lokho cha ngeke akwenzeki nje kuyiqiniso elimsulwa ukuthi ngeke uze uvike ukuthi ngivika umuthi onje. Uyakwazi ukuthi uthole umuthi wokuthi udlise umuntu ukuthi athande omunye ungayidliseli wena umenzele khona ngifuna athande uhlanya lwangasekhaya oyitshelayo. Uyakwazi ukuthi unginike umuthi wokuthi ngenze umuntu athande omunye umuntu. Ungakwazi kodwa kufuneka iy'nsila zaloya hlanya yizona kumele uyifake kule nto bese uyamnika lo muntu lo ofuna elapha umfakele lapha ekudleni uzolithanda ngoba kuney'nsila zalo kulo muthi kodwa uma zingekho iy'nsila uzokwenza leya sweet zizokhanya izinto. Ngeke ngiphinde ngidle emzini yabani engiphinde ngikudla ukudla kwenu. Kanti nenzana nje. Uthi-ke uNomazuku Made sawubona sisithenjweni dokotela uyaconsulta yini ocingweni sekuyokugcina le uyaconsulta yini ocingweni umuntu mekuwukuthi akahlali KZN ukude nasemawodi uyakwazi ukukufonela uconsulte umsize ocingweni. Ngiyasiza kakhulu ocingweni kodwa into engiyigweme nengayithanda ile yokuhlola ocingweni le angiyithandisisi ngoba mina kahle kahle ngihlola ngamathambo kodwa umuntu odinga umthandazo ngiyamenzela umthandazo njengathi ungabe ukuphi ngasikhathi sini uma uzosho ngesikhathi esithile baba ngicela umthandazo ngizokukhulekela ma kukhona into engizozibona ngasikhathi ngizakuthandazela ngizokutshela ukuthi ngibona u-1 no-2 no-3 yenza kanjalo ngisemkhulekweni hhayi ekuhloleni ngoba lento yokuhlola ocingweni iyona engayithandi kahle ngoba ngisalapha isidala uma ufikile la ekhaya kuchithwa amathambo kusho ukuthi leli lichaza ukuthi wena unenkinga kanje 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 kodwa uma wathi umuntu ngikude ngicela umthandazo ngiyakwazi ukuthi ngimenzele noma kukhona iy'bonakalisa engiyibonayo ngalesikhathi ngiqeda ukumkhulekela bese ngithi ngibona ukuthi nokuthi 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 yilokho engiye ngikwenza. Noma umuntu mengabe esho ukuthi unenkinga ethini muzosho nje mhlambe nginozozo ngicela umuthi wokulapha uzozo noma ngifuna ukudlisa indoda uyakwazi ukwenza lokho ocingweni. Kakhulu siyakhona siyaxoxa sinankinga. Okay doctor ngicela ungixolele The Source uzongikinya over the phone ngiyambona. Senzo umbuzo wokugcina senzo wokugcina senzo wokugcina nci ngoba ngiyambona useyakhala ukuthi nje ngaze ngawujomba umbuzo wakhe. Ungixolele The Source and ngiwujombe ngempela bengithi ngizobuyela kuwena ngoba ngisho yonke ukakile ngayitshela ngizobuyela kuwena ngoba uthe ukuba mude so okugcina nci lo noma seningakhala ngeke ngisayibuza ngempela eminye ngoba udokotela besicela i-hour kuphela. Uthi The Source ngiyakhuleka kuleli khaya ngicela ningicacisele la angiqondi kahle yazi njalo uma ngingena esitolo esivuliwe kodwa esingenamuntu ngithi ngingena nje khona kungakapheli ngisho u2 to 3 minutes kuvele nje kungene kugcwala abanye abantu bazothenga nabo sengathi kade simsonke eminyango silinde ukuthi kuvulwe. Hayibo ngabe idalwa yini leyo nto impela sengiyibone kaningi lento shuthi unewozawoza The Source. Ngicela ukuvula isitolo uhlala ume kusona uzobe security nje uma eminyango khona uzothi iwozawoza kuchaza ukuthini kodwa ngempela lokho dokotela ukuthi mengena esitolo ngisho ngangena ku-meke kwangena yena nje kumane emva kwalokho okugcwala. Hayi akubi lokho sisi unenhlanhla nje yena unenhlanhla igazi lakhe liyandiza unenhlanhla nje ngeke sinesihlale kakhulu kulo mbuzo wakhe inhlanhla into zakhe ziya unegazi lenhlanhla ulandelwa izihlwele okuthola ukuthi uma ngathiwa yena uyazakhela esakhe isitolo mhlambe singaphakama kakhulu ilokho. Hayi awuzame ngempela ukuthi usakhe isitolo noma kusho ukuthi mengabe nginama-show ngizohamba nawe khona abantu bezofika bagcwale bazothenga amathikithi ngoba ngiyabona ukuthi hayi cha unayiwozawoza. Siyabonga kakhulu Dr. Mnguni. Iziphi ixwayiso ongasishiya nazo nje namhlanje izinto ekufanele siyigade ukuze singayitholi siba ama-victims okuthakatheka iziphi izinto efanele siyigade siyiqaphele nje empilweni. Ngiyabonga.
Siyabonga kakhulu. Lana kuthiwa kunokuthemba umuntu ubothemba itshe. Kubalekile ukuzazi ukuthi la ukhona nje uzokwenzani. Iloko oqala kumele uqaphele ukuthi konje ngize ngaba lapha nje yini engizoyenza. Ngoba omunye umuntu uyaye endaweni ethile ngokuthi ekhaya sebenethemba lokuthi liyavuka ikhaya. Afike ngale ngokujaha izinto nokuthanda izinto nokufuna ukuyifanisa nabantu abathile. Agcine ngempela esekhohlwa yikhaya esemane ehlangana nomuntu ozomthandela ukuthi akamsebenzele, ozomthandela ukuthi konke anakho kube ngokwakhe. Ngale ekhaya ugogo nezingane besale bengasenalutho ngoba ufika ugcume uthanda izinto. Kodwa ukuzazi ukuthi kahle kahle ngizofuna ini njengoba ngela lokho kuqala nje kubalekile ukuzazi ukuthi uzofuna ini. Nakhona empilweni ungafuni ukwenza yonke into eyenziwayo. Ubabona abantu benza lokhu nawe usuyakwenza, benza lokhu nawe usuyakwenza. Nami ngicela ukwenza ngeke ngibona abanye benza. Kuyalimaza lokho. Kukwenza ukuthi ulahlekelwe manje ukuthi wena uhamba ngayiphi indlela. Ukuzazi nje ukuthi ngenzani kahle kahle ngifunani. Yilokho kusiza kakhulu ngoba singanika nemithi sinishumayeze ningasizakala indawo ngoba la ekhanda ingqondo lithi iBhayibheli kubalekile ukuthi uma usungenwe ukukholwa bese kuguqulwa wena kuqala kuphinde kuguqulwe ngisho nesimo sengqondo yakho. Ungaba nayo imali ube namamiliyoni kodwa ungenangqondo engaphela nje ngenyanga eyi-1 ngoba ingqondo awunayo iplani kahle kahle la ikhanda lakho. Ujabulisa ukuthi uyaphila kuphela kuyasa liyashona kodwa iplani ayikho ekhaya. So umuntu uma kuthiwa akacwaye akaqala aqaphele ukuthi konje kahle kahle mina ngifuna ini. Yilokho ngempela kuzosiza. Siyanithanda bafowethu, asilikhohlwa lelo gama lokunithanda. Libalulekile ngoba lisuka ngaphakathi kwey'nhliziyo zethu ukuthi siyanithanda futhi-ke siyimisele ngani. Siyacela futhi ukuthi ningaphuthelwa ukusilandela njalo nje. Sihloko sikhona ngoMsombuluko koze kuvama umusa. Sisekhona nangoMsombuluko ozayo sizobuya futhi nakhona sizophakamisa, sizokhuluma ngento ezokuthinta. Siyacela ukuthi-ke ningakhohlwa ukuhlala nathi. Siyabonga kakhulu bafowethu ukuhlonipha nje uma kuthiwa abantu abasubscribe ngale kulo muzi omusha ovuliwe abantu bakwenza lokho. Siyabonga kakhulu, sinenjabulo enkulu. Siyabona ukuthi isupport yenu inkulu. Ingakho sinithanda. Sikhona njalo ngoMsombuluko nangoLwesihlanu futhi sikhona ngale ngo-12 emini kuDr Mnguni TV njengoba sila. Siyacela kakhulu ukuthi ningakhohlwa ukusupporta, ningakhohlwa futhi ukuthi siyanithanda nibaleke. Asilali, sifuna izinto esizozibeka etafuleni nezinto ezizosiza nina. Siyabonga kakhulu, inkosi inibusise. UThixo anenzele umusa ngoba ngiyazi abanye benu basey'nhlungwini, abanye babuthakathaka, abanye bane-stress, abanye bayakhala amehlo abomvu kodwa babhizi bayabukela. Kunezinto ey'baphazamisa umoya. Ngibanikeza ithemba ngathi uJehova muhle. Kusasa impilo yakho izoshintsha. uJehova abe nawe. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu Dr Mnguni. Abadinga ukumthinta uDr Mnguni nayi number yakhe uDr Mnguni 0734970584 inamba yakhe udokotela. Siyabonga kakhulu Dr ngesikhathi sakho nemfundiso esiyitholayo. Siyabonga kubo bonke asebesubscribeile kwi-page la Dr Mnguni njengoba namhlanje nje si-celebrate ukuthi usena 1000 subscribers. Siyacela bangaya-subscribe basubscribe kumahhala ukusubscribe ku-YouTube, ni-subscribe nakuma-channel athenjiwe, Thenjiwe Comedy kanye noThenjiwe TV. Lento ezenzayo sizenzela nina, sizenzela ukusiza nina. Sijabula kakhulu mangabe ninga-suggesta ama-topic ngoba akufanele senze izinto ezidinga ukwaziwa yithina, senzela izinto ezidinga ukwaziwa yinina. So please do comment ngama-suggestions, ama-topic ezinto enifisa ukuthi sikhulume ngazo. Siyabonga kakhulu, siyanithanda kakhulu, siyanithanda kakhulu, sinifisela nje okuhle kodwa. Please don't forget to subscribe and press the notification button for more videos.
siyanithanda kulungile ke. Bye.